Sanibona, sanibona, sanibona. Okhulumako umthandazo wenu uDlamini kwi-3 Mpumalanga. NgiseSwatini ngekuzalwa. Ngikhonze kakhulu ukungena emanzini. Nasendulo nakudala abantu abadala bebamba bayesintwini bawakhela iziko ley'nkomo umndeni ekhaya bowuchelwa ekhaya kubhuyiselwa abantwana abantwana ekhaya bangahabuli. Yabona bakhona emakhaya ngimthandazo uDlamini futhi ngiyimisele ngiyawathanda kakhulu amanzi. Ngiyabingelela lapha endaweni yase-Witbank. Witbank inkunyina namhlanje ngifuna ukunikhulekisa nonke eWitbank futhi ngiyanithanda. Ngizwile ukuthi ayikhona niyangilandela impela. Ngisebenza ngamanzi, ngiwakhonze kakhulu amanzi. Nginesibindi ehlehla hayi ukuthi ngipowerful kakhulu, cha ngisiyo powerful but nginesibindi ngingakwathi amanzi ngivele ngingene nje kuye. Yebo kunezingwenya, kuney'lwane ezikhona phakathi emanzini but mina amanzi ngiwakhonze kakhulu. Babona bakhona emakhaya abeke uNkulunkulu namadlozi bangiyekise ukusebenza end of the end bese bese sengizodlala lesiphiwo basifake ngoba bona ukuthi la bengithola ngizama khona bengingaphiwanga khona but la ngiphiwe kwamampela. Thembisa Jozi lapha ePhongolo nalapha eVryheid nalapha eThekwini ngiyanibingelela Newcastle Ermelo Piet Retief Swaziland Mozambique lapha eZimbabwe eUK America ehe uyanibingelela Botswana ngikunye nani ngiyanithanda ngithi mina masibiyeleni kuphi emasisweni ngumthandazo mina ngiyakhuleka ehe ngivele lapha ngisesigodlweni sana ngisebenzela khona lamandla enginawo uNkulunkulu angipha wona bakithi ngiyawabonga ah babona bakhona emakhaya noma bethiwa kwentakala ini masibambisane angeke uphumelele lingekho ikhandlela elimhlophe nje ikhandlela liphethe mina nali awukwazi ukuphumelela. Uma umuntu ephumelela aba nemali, amabhizinisi, yonke into enhle emhlabeni, uprofetha abantu abathandazela, wena lona lokuya. Impumelo yakhe ibe sekhandleleni. Is either libovu, liyellow, li-blue, li-green, ngaba ngamanzi, ngaba yisiwasho, ngaba ngumuthi. Ngeke umane uphumele mahhala nje. Ikhona into eyenzini ebingenziwanga nguwe, yenziwa ngabakini esibonela emathuneni esengasekho emhlabeni. Namhlanje lutho ngabadimoni. Bamba la. Witbank ngiyakhulekela manje into se-Witbank bamba nakumkhuleko funa umsebenzi mhlawumbe uyisithunywa usenkingeni ngifuna mina uphuphe inkosazane uphuphe esilwane samanzi njengoba nje lokhulelwa ngumuntu okhonze kakhulu amanzi. Witbank ngibheke kini njengamanje ngithi chubekani ngilandele ngiyanithanda ngiyofika Witbank ngiyofunda yokuhlela Witbank ukuthi ngeke ngikwazi ngeke ngivasheke ilanga elilodwa nje evikini bamba nakumkhuleko Jehova namandla mina sengigcwele uNkulunkulu phakade ngumthandazi uNkulunkulu baba lapho ngone khona mongcwele ungithethelele njengamanje nibabukela bakhona abasekudeni ngicela ukuthumela umoya kaNkuluNkulu umoya wamadlozi umoya wabaphansi abasengasekho emhlabeni ngiyayikhuleka nansi Witbank yonke nababukela bakhona lapha Jehova namandla bathi mngcwele mangisebenze kakhulu ngisukume ngamandla akho wangipha wona ngiyabakhulekisa njengamanje ngibakhulekisa ngoba bangincoma but ngibakhulekisa ngoba bayethemba ngathi bangahlala ethembeni njalo bese bayaphumelela uNkulunkulu aphakade Jehova namandla onke amazwe namazwe ngiyawakhulekisa indawo ngezindawo ngiyayikhulekisa but Witbank ngibheke kuwe njengamanje ngithi uNkulunkulu namandla lapha eWitbank abagulako abagulelayo basesibhedlela abafuna umsebenzi abafuna umsebenzi abawutholi abalahlekelwe ngama-relationship abo abanye abo njengamanje abhidlika ngithi mina ngalo mkhuleko enginawo makwenzeke umehluko Jehova namandla uNkulunkulu angigcwele ngisesigodlweni sami ngiseladini lami ngiyakhuleka futhi ngiyathandaza ngiyethemba ukuthi abangibukelako kukhona ozokwenzeka kubo egazini labo emzimbeni wabo bese kuba nemehluko Jehova namandla uNkulunkulu wasezulwini nqaba yezinqaba Jehova namandla mkhwisabeka egameni lakho Jesu Kristu waseNazaretha ngithi ngiceda amakhanda abakhala ngabaphathwa ngamakhanda ngamehlo ubuhlungu amahlombe isicishe bahanjwa wonke umzimba bayalunywa izingozi amakhaya ahlukahlukene kuningi okwenzakalako umndeni ayizwani nayodwana Jehova namandla kaNkulunkulu aphakade ngiyakhulekela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha moya ongcwele mona amandla moya nhlanhla Jehova namandla uNkulunkulu wasemazulwini live lakho maphathi liyaphilisa nqaba izinqaba Nkosi yaphakade Jehova namandla uNkulunkulu bezizwe ngithi inkosi namandla yasemazulwini ngiyakhulekela obumnyama bukhona mabusuke makumele siyehlane siyawuzila siyawuya entabeni makumele semanzini siyawuya emantini makumele sibe sesiguqweni sibize uzawoni wani sikhuleke sikhulumise umoya uNkulunkulu phakade live lakho mngcwele liyaphila Jehova namandla uNkulunkulu phakade nqaba izinqa la sithole khona mngcwele sithethelele kuwe phakade ungasilahli lapho sone khona nabaphansi bangasiflathele noma bagangwa bathetshulwa baba ngcwele Jehova namandla phakamisa ithunya zethu uvula ihlahla zethu kuvuleke imali kuvuleke impumelelo asikwazi ukuphila ngaphandle kwemali sifuna kwakha imizi sifuna ukushada sifuna ukulobola sifuna ukuthenga izimoto uNkulunkulu wami sifuna ukujabulisa inyama saphila emhlabeni njengamanje Witbank ngikubiza njalo Witbank wonke umuntu Witbank njengamanje ngithi makaphile khala ngesibhobo ngamahlaba ubuhlungu amadlebe amehlo ikhanda kuyabhidlika ngisho emsebenzini nobala abala nawe njengamanje ngidlamini umthandazi ngithi mina mabakuyekele asikho isikhali esilotele wena Sokuphumela. Inkosi ibusise nonke la ka YouTube channel. Ngiyanithanda, ngithanda uDlamini usemncane. Ngicela konke nikhala ngakho, ndawubona umehluko entweni zenu enikhala. Kusasa lokusako isonto, ngizovuka ekuseni ngiyongena emanzini, ngiyokhuleka, ngiyongena esizibeni ngelokuthi nginesibindi abuyela abakhona emakhaya. Inkosi ibusise. Haleluya. Ngibuyele khona ekhaya. Angisi powerful but nginesibindi. Yile engikwenzayo ngenzela ngibuyele khona ekhaya. Manje mina ngiyangena ngaphandle kwenkinga. Uma nenkinga ekhala lakho ngiyakhuleka, inkinga yesekhala lakho iphume iphele ithi nya, uphiliswe. Ngoba siphila emhlabeni nje asizwani. Abanye bethu azwani ngoba banomuntu abafuna ukubona iminyaka phumela phambili. Njengamanje bamba nansi into ayisho kudla umthandazi. Thandaza ngolala ntambama. Ungasho ukuthi uhambe inyanga nathandaza awusizakali. Yey, impilo yimpilo. Uyokhathala mhla wahamba emhlabeni. Send SMS manje. Uyinkethi inkinga yakho manje. Send an SMS manje. Kama nesibongo, nge-SMS mthandazi ngikunye nawe emkhulekweni, ngiyakuthanda, ngicela ungikhulekise. Mina ngingumuntu ngabantu, angikwazi ukuphila ngiyi-one noma ngaba nemamiliyoni. No, ngingumuntu ngabantu. Nkosi ngibusise. I love you. Thank you.